Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng tumulang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje samukhuleka ukuthi subscribe sikona uma ucindezele kuze uqala nqa ukuthola ama-video uma bese poster siyabonga yey izinto zenzeka kumasikandi ziyenzeka bafowethu sibuyele futhi siphelezinye futhi esithi asikhuphuke nazo ngalesikhathi la ngempela siphela kontabela lapha ngempela ukuthi hey madoda impucuzeko ibuya ngezinkane sho kahle kahle into yenzekile ukuthi ngempela impucuzeko lokugcina ukuba khona ngempela lapha ngonyaka ka2019 ngezathu sayo lapha ngempela iCovid-19 okuyisifo noma ubhubhane olwavela lwaqubuka ngawo lapha ngempela ngo2020 la wafika khona lapha ngempela kwelakithi izwe kwase kuba ukuthi ngempela lapha ke impucuzeko le evimbanjwa ngawo ngempela lapha kuJuly yase ihoxa impela kule minyaka emibili edlule oku2020 nonyaka ka2021 ngempela lapho bese kuba ukuthi ngempela izwe kodwa selithe ukubuya manje esimeni njengoba sekuthe kuvumelekile ukuthi abantu abawu50% kwi-venue noma endaweni lapho ngempela okusuke kunomcimbi khona bavumelekile bengene bese nje ziyakhala shura kahle impucuzeko ngabe uthi endleleni ngempela ndlamlenza lapha bese siyaposta lapha ngempela iposta khona ivivela ngempela khona ukuthi ngempela impucuzeko ayikhale umcineka akavula amasango la khona iposta nje ndlamlenza la iposta khona iposta ibifundeka kanjena ithi lapha sisuke siyobeka umuntu esweni endodeni sizwe ukuthi isadikiza na uma siqhamuka bayabaleka bonke bathi ngeke size siyimele ayingangathi le ifuna amadoda angangomkhulu wasethi #BlueNation #vulamcineka #impucuzeko #lashona ilanga ayidibane naba sebekhohliwe ngempela phuthe khona kanjalo lapha ngempela ukhuzana mfowethu Mpungose esho ukuthi ngempela iseduze impucuzeko ekhombisa ukuthi ngempela umcineko uzovula ngoba siyazi ukuthi umcineka naye ngempela lapha ukhuzana iba nokusondelana kusho ukuthi mangabe phutha kanje naye ethi ayibumbane ayidibane zakhe useveza khona ngempela lapha ukuthi kuseduze ukuthi impucuzeko ivele kuvivele yona ukuthi isondele ifike nje ekhanda ake ushuvu lokho phansi comment section usho ucabanga nempucuzeko nokubuya kwayo nokuthi bekunjani njengeke impucuzeko hayi mina ngikwazi ukubhora nje ezweni yazi imnandi into kodwa ke awushuvu lokho nawe usho ucabanga nempucuzeko nokuthi futhi ngasiphathelani ngoba siyazi lapha ukuthi ngempela ke kube khona ukuthi kunomklomelo othola abalandeli abafike ngobuningi bawo babaningi okuthi ukugcina kohlelo noma ukugcina kwayo lapha ngempela impucuzeko kwagcina kuyindlamlenze eyimuke nawo ngempela umncintiswano lapha ngempela ilandelwa izawo lapha ngempela ezamangcukumane bese kuba amageza amahle awushuvu lokho nama comment section usho ucabangani nokuthi futhi kulokhu uma ucabanga ngobani abangathatha bese kuba ukuthi udouble lesibili seliphethe ngempela lapha ngempela siphethe udouble thinto ukuthi ngempela ushwi nomuntu ekhala sebehlakazekile sikuzwile ke lokho kodwa emavikini amaningi impela sedlule okube ukuthi ngempela bekuvela ukuthi ushwi nomuntu ekhala sebehlakazekile okusho ukuthi ngesakwazi ukuzwa into ethi ushwi nomuntu ekhala kulokho okuzoqhubeka kusuka lesikhathi sedlule khani beveza ukuthi ngempela sebehlakazekile la ngempela sithola khona sithola ukuthi ngempela ushwi usenomsebenzi asewenzile noma asephe kwawo ozophuma okwaprofessor ukuthi ngempela kukhona khona ushwi nje bese kuma lapho okokuqala nqa empeleni emva kokuthi ukuthi babe iqembu kwase kuba ukuthi ushwi useyimele yedwa okuyinto evame ngabikho nje sivame ukubona ngempela kuushwi nomuntu ekhala mhlawumbe yabona lapha icover yakhe lapha ngempela professor okuyingoma ezophuma nje maduzane leyo ukuthi ufeatureishe ushwi okungaqali ke futhi lapho futhi ungagcini njengoba futhi kumpela kuvelile futhi ngempela ukuthi ushwi uzobe khona lapha kwi-Friday podcast yakhe lapha uGezani umfowandludla kanye naye lapha ngempela uGemfowangcobo la khona abazobe khona ehamba yedwa futhi nakhona ebizwe njengoshwi mantombazane awushuvu lakho ngokuhlakaza kwabo mina nje cha kungiphathanga kahle bekumnandi kabi bendawonye awushuvu lakho nawe ucabangani ucabanga ukuthi ushwi nomuntu ekhala noma bazoma kanjani masebehlakazekile ngabe ngempela sizokwazi ukuza iqembu lakhe ngempela umuntu ekhala okanye njengoba silibona vele kashwi kahle nje okanye impela sizobona behlangana futhi njengoba sizwa ngathi impela ngathi kwaye kwenzeka ukuthi bayahlakazeka abaqala ukuhlakazeka namhlanje awushuvu lokho na comment section bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.